I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithinto abantwana. Siyabingelela ubingelela baba udokotela babosisi bawujabule umfana omhlethekhe. Angifana ongahlwana namafoni. Ifoni ngohleze ngiyisebenzisa ngoba inhloso enkulu ngale foni ukuthi ngithole izinyanga noma ngabe zikuphi ngoba kunezinyanga, believe you me, awu understand lento ofuna ngikutshela baba udokotela babosisi bawujabule. Kunenyanga egaya amabutho. Kunenyanga eziphatha amabutho ezingawazi ukuthi agaba kanjani. Ezihambayo zowalanda kulame kule inyanga lezi. Mase lezi inyanga lezi kugijinywe kuthiwe azifihlwe, azingaziwa. Kodwa lo muntu adume kakhulu ngebutho elinzima kabi. Kanti le nyanga egaya lebutho ifuna ukuthi yaziswe phela nayo. Akufuna ukuthi sazi ukuthi ubani izinkwa lezoyithenga e-tech shop, akuyona i-tech shop ebalekile. Umuntu ebalekile umenzi wezinkwa, uBB, Alban, Sasco. Ibona abantu ofuna sazi isinkwa sakhiwa kuphi. Asingagijimisa sithenga e-tech shop usingazi sakhiwa kuphi. Namhlanje baba udokotela babosizwe namhlanje ngiphethe i-topic ethi asihlanganiseni isithembu. Angisho lokho baba udokotela uma lapha ndabuko ngisebenzela ibuilding esibiza ukuthi Nedbank House Building. Njengamanje ke ngiyashutha ngise dark room studio kungolwesibili ekseni kubanda. Ngithi ngenhlonipho nesizotha ke ngifake ke inyanga engifuna ukuthi ngenikhangisele yona. Ngiveza ngamabomu le inyanga ngiyazi ukuthi nizongizonda kodwa ngifuna uma uthatha isinqumo sokungizonda nyanga ungizondela into engiyazi oyaziyo ukuthi awu baba udokotela usekhipha umthombo wethu benufihleleni lo mthombo abantu bayawufuna lo mthombo. Bayawufuna lo mthombo phela lamabutho nena niwacaphuna into encane noshaya imali enkulu, amathambo into encane, ikhafula into encane, imithi amacala into encane, noshaya imali enkulu inwinisa abantu kube santhi wena nomuntu wecala kanti cha walanda umuntu wecala wawubeka kuwena. Manje ngithatha ngifake inyanga izozisho isibongo izisho ukuthi kuphi isitshele konke baba udokotela babosizwe bawujabulile asibingelele. Yebo baba sanibona. Yebo ubaba ubani ukuphi nendawo? Nguzulu. Ngisesikhothi njengamanje kodwa inkaba yami isenkandla. Inkabe kuphi nendawo enkandla? Kumadiyani isigodi bayangazi abantu. Bakwazi. Hayi abantu bayangazi. Dala from 2003 ngibambe lapha. Okay, ake sibuye la esikhothi kuphi nendawo ngoba phela sazi uqhomfana esikhothi bese ngase kunenyanga esikhothi. Ngise Fort and Fort idume ngomshayaza afeleyo ndawo. Ake ngithi njengamanje umuntu userenke yase Escort uma efika erenke yase Escort ugibelana athi uyapi? Mayefika erenke yase Escort ugibela ama taxi aya emshayaza. Kodwa ke kulula kunezimoto eziletha abantu lama usifika edrobheni mawuthe nje ufuna ama taxi aya ehostel akwalembethe. Lezo moto ezokuletha kumina ngale ukukujaja noma ukukhokhisa. Kunezimoto engazenzayo ezu3 engamakhorolo lezu3 ezilanda abantu edrobheni ibalethekile. Okay. No iyangijabulisa lento ngoba indaba ukuthi abantu bazogibela imoto basiwe komunye umuntu akade bengezwanga ngayo ukuthi kunemoto vese eziletha abantu kuwena ezisuka edrobheni. Yebo isuka edrobheni. Baba Mageba asikhulume. Abantu bayaqala ukuzwa abantu base Fort and Fort sebezozwa abantu basenkandla bathi babudokotela uyithola kanjani indoda ngoba kade sasayigcina kade sasayifuna. Asikhulume uMageba wenzani lapho umuntu othatha isinqumo njengamanje ose Cape Town okuzwayo kuthiwa uyinyanga lapho umuntu ulindeleni wenzani Mageba? Engachaza dokotela ukuthi mina ngiyengifuna ukuzwa isikhalo somuntu uqala. Ukhala ngani bese sikhuluma iqiniso qinje ngomuntu ezala ukuthi lokhu angabi nakho manje nginakho nini engiyengikwazi nginezinto mhlasimpe ezu5 engingama ngazo noma engingabheja ngami ngisho ngathi azizenze nini noma izwe lithi azizenze nini nginebutho lempi ngiyayigayela ubutho lezinto ngiyayigayela nginebutho lenhlanhla ngiyayigayela bese ngiba nebutho eliumadala kusho eliumadala leli eliqala into engekho ake ngithi uxabene nami ngithi uxabene nami ukuthengela abantu noma uyajaha wena siqo kunebutho
eliwuphuwa ezokuphambanisa nenhlanhla wena yokuthi uthole imali yokuthenga abantu bokushamela nazo upheke kusebenza wena nginebutho lenhlanhla engeke lincikise kumuntu emsamo wakubo noma selincikise kumuntu wakubo wayenenhlanhla ongasekho bese kuba imithi ekhanda umuntu ukuthi azibone yena ukuthi mina inhlanhla ngake nganayo yini ngoba kunabantu abazali ekhaya elingakaze sibe nenhlanhla elavalwa kudala kodwa yena uyafuna ukuphumelela ngizokwenza example kukhona umuntu okuthiwa umkhulu la ekhaya akaza akekho kwabangcono uphile esebenza eplazini ubaba umama wasebenza esitoro seNdiya nobani kuphilwa nje ngokuthi kodwa bonke labantu bafundile kusuke kunedlozi elibizwa ngomdliwa lapho kufanele sivuse ibutho lemdliwa lidle imdliwa la ekhaya kuqala ukuze ngene inhlanhla kunabantu abakuzwayo njengamanje abala eThekwini abanye baseleli Smith bazoviva uNongoma bafuna ukuza kuwena socela usinike inamba eziwu2 abazokuthola kuzona usitshele ukuthi uyathola yena kuWhatsApp kuma social media platform kunenyanga zasegoli emahostel ezizofuna ukuza kuwena ziyalifuna ibutho inyanga lengikhuluma ngazo ezizobe zifuna ukuthi azizogayila ngoba sezizwile ukuthi unawo amabutho uqinile kakhulu amabutho enahlukene ka5 uthini kubantu njengamanje kunomuntu onesitolo ofuna into yokufaka abantu esitolo nje kunomfundisi ofuna ukuhlola ongahloli kodwa manje ufuna isipoku sokulalela ufuna into ohongela ikhona leyo nto ake ngichaze mkhulu lapho accessile ibutho uma usufuna into yokubhula sesikhuluma ngesizwe nejaji izinto ezimbili ezehlukene le isive enye into ijaji enye into isizwe siyabhula egobongweni lomngoma ijaji lifuna umthandazo noma ukuthi umuntu umthandazeli because ijaji lifuna inamba yabantu ngalesikhathi abantu banda ilesikhathi likhula lo lijaji indaba zabo ke manje ijaji liyangena ezintweni zemhlahlo isizwe singena emhlahlweni ngoba isizwe sibuya nobundawe Sini inamba bazokuthola kuyona u076 u74 u823 u969 Sinika ka WhatsApp khehla u063 069 2525 2525 yebo bayangazi kodwa abantu ukuthi nje mina bengithi akuzinyanga kuqala elapha abantu yabona mkhulu kulungile mkhulu asikhulume lana ngenzuku osebenza ngazo mhlawumbe usesontweni yonke le nto le inzuku engisebenza ngazo umsombuluko lesibili lesithathu lesine lesihlanu ngibelo ngesonto angisebenzi ngisuke nami ngibhekene nebandla Sibonga kakhulu bonga babudokotela babesizi bawujabulile namhlanje besinoma lapha endabuko usendaweni eseScott eFort Danford inamba yakhe ngiyayiphinda ithi 076 7483969 siyabonga babudokotela ufana umhle njengehla umzukulu amancane siyathobeka asibingelele babudokotela babesizi bawujabulile sithi happy cold day it is Tuesday it is April it is damn cold people are going to work abantu baya yonke indawo but namhlanje bahleli babudokotela babesizi bawujabulile ufana umhle njengehle umlungu sakhama video ke namhlanje angikusho ke lokho babudokotela uyinyanga umelapha endabuko nina senijona manje ku Facebook usike saba ne-interview nomunye umelapha endabuko ngoba balapha endabuko nawe again we keep on calling them siyabe advertise sikhangisa imisebenzi yabo emihle abayenza kade sinomelapha endabuko ubaba uZulu oseScott eFort Danford I repeat besinobaba uZulu osuka useScott Fort Danford nina ke ningakwazanga ukuthola inamba yakhe nansi inamba yakhe ithi 076 7483969 yaphinda 076 babudokotela babesizi bawujabulile mfana umhlanje akhe umzolo amancisa ngeso futhi angiqozi nginika ke lo msebenzi lona njengenyanga nginika lo msebenzi njengobaba wesizwe nginika lo msebenzi njengomuntu onganamona ukuthi ngifuna ukubona zonke inyanga sithuthuka silingana singabi nepride sizehlise kubantu so abantu bezokwazi ukuthi basizakale
Ubaba udokotela ke namhlanje ngiphethe itopic eyisimanga esithi isithembu bonding. Sizama ukusiza abantu ngayo yonke indlela information esinika yona. Ngicela ukuthi kube information engekho acquired ukuthi siyithatha kweindawo sizonika yona. Ngoba lokho kukodwa lokho kuzongiqelaza kakhulu. La eminyangeni ngithi lana eminyangeni ake siqinise kakhulu emthini yokuthakatha ngoba sesisoft kakhulu ngikusho nje lokho ngiqinise sisoft kakhulu eminyangeni asaba bonakala umehluko phakathi kwenyanga nesangoma nomthandazi nani sisoft kakhulu. Ngifuna ukuthi lena eminyangeni sike siyiqinise nje ukuthakatha. Yabona mekuthiwa sakha umuthi wokuthakatha akufuneki umwakha umuthi wokuthakatha kube sengathi ubuyodubula umuntu umthakatha afuna umthakatha uhleke nancekole lami kodwa ubuwazi wena ziyangena induku kuyena kunenduku lana esiyithathayo uma ufuna ukuthi umuntu abe understand yabona lesifo sa camouflage lesokuthi umuntu abe esibiza ukuthi skin vitiligo abe namabalabala ebusweni sithatha lo muthi lo bese siwuthathile lo muthi lo siuhlanganisa nomchamo uthatha lo muthi ube impuphu umusu uhamba ebathroom ufike uchama iconsi la ubeke iconsi lana umusu ubekile umusu uhlanganisa nje lo muthi uyavuthuza phansi ungabonakala umusu uyahamba lo muthi ufike uyamxhawula noma uyamthinta nje lo ngizomthinta nje lo muntu ingena induku kuyena and lo muntu uzobheduka umzimba abe mhlophe abe ukuthi abe mhlophe uthakathiwe lo muntu umuthi osebenza lapho uwodwa umuthi osebenza lapho uwodwa kuphela engisho ukuthi into yokuthakatha afuna siqhubeke nayo singayiyeki. Ngifuna ukuthi siyikhulume lento lena uma sizokwakha ukuthi sifuna ukuthi lo muntu lo abe aphathwe ikhanda mase kuthiwa une meningitis mase empotshwa amanzi mase siyashona. Emisiwakha lo muthi siyawuthatha lo muthi mase sifaka umuthi ekuthiwa undiyazi sifaka umuthi ekuthiwa inhlungunyembe mase sithatha into esibiza ukuthi ibenzina sifake phakathi la mase siyihlanza la mase sithatha amaphilisi eyikelemu la ukhiphisa ikelemu umuntu uma ufuna ukukhipha ama-deworm thathe lamaphilisi lawa wafakele ekudleni wanika inja musu eyikhuleka inja le nja izobe isikhulekiwe laphana idle yenze ukunika amanzi unika yonke into eyifunayo but izothi isibhosha le nja le musu eyisusa uthathe lana kuzophuma ikelemu la emasimbeni nje wathathe lezi kelemu lezi uzibuse eceleni uyihlanze nalomuthi ugaye ube impuphu musu ufaka imithi ewu3 kuphela musu ifala lamithi ewu3 umusu uthola ithambo lesiyiyane ngeke ngisho uthini uthole ithambo lesiyiyane noma imfakabili lento wena ukuya nokuthi ubiza kanjani uthole lelo thambo ke lelo musu uyaqana lihlanze lento ke uyayakha lento ebusuku uthatha upetrol angizo ukuthi uthatha upetrol ufake ebhodweni kunemithi ke ekufuze ingene la u3 ingozi kakhulu akafuze sidlale ngayo lento musu usuyifaka lapha ebhodweni musu usuyayithumela ukhuluma musu usuyayithela uthi ngithi sipanibana kubo ukuthi uyiphephethe uthi ngithi sipanibana kubo ukuthi lento ithi imifika kene ifike njengokushisa awungeza uthi ngithini ifike njengokushisa izothi imifika njengokushisa kuyena bese ambula ingubo athi uyashiselwa ekseni uzovuka ephethwe ikhanda ethi angilalanga kahle bengishisela ubusuku bonke angazi ngathi iBP ngazi ukuthi yini kodwa nje bengishisela emva lokho seshawa ikhanda yena uyitshela ikhanda lokuthi ubengalele kahle ebusuku kanti beshawa zinduku into eyenzeka uzothi uma ebheka phansi ngangithi akazange alala ebusuku ukuzoba sathi unesiyezi angathi ikhanda ngalithi ungathi unesiyezi kanti ibenzini lesifake lapha phakathi lento ngoba siyathakatha manje usuyayakha ke lento ke uzothi sukumele ithi ikhanda ngathi ukuchopha ngathi kunamanzi ngathi khonto echithekayo and then mase bamtshela abantu bathi hayi lonto ama-symptoms emina nje ayithi amehla ashintsha ababofu basuka lapha bamsesibhedlela uma efika esibhedlela uyayikhuluma lento ayikhulumayo ukuthi ikhanda ngathi kunamanzi kuyashisa ikhanda phakathi emva kwaloko sebenza ilamba phansi bayampompa once bampompa bye ushonile lo muntu lo ngoba lento ukuthi asizuthakatha sizofuna ukuthi mekukhunywa ngokuthakatha siyibona into yokuthakatha ngathi kude nathi ngifuna njengoba nibanga indawo yabona njengoba nibanga indawo enza njenake thatha umuthi ekuthiwa umkhondweni thatha umuthi ekuthiwa unukane thatha umuthi ekuthiwa impila thatha isihlabathi somfula
noma isihlabathi solwandle uyihlanze ndawonye uyihlanze la ndawonye lento uma usuyithathile lento le uma usufaka amafutha lento uhlanze yonke lento lena uyihambe uyigqiba endleleni ehamba abantu abaningi uma usuyayilanda le nto le uma usuyilanda le nto usuyayithatha lento uhlanze nesihlabathi solwandle uyoyijikijela emzini womuntu uma usuyayitshela futhi ukuthi ufuna yenzeni uma usuyayitshela mkhulu ngithe amafutha lento angisho ngithini ihlabathi ngasisho ngabala amakhuba laba u3 ngayibala impilo angikhohlwanga ngawubala unukana ngukhohlwanga ukhondwe ngawubala ngase ngafaka amafutha lento akathatha lento ngoyigqiba lento usuke uxosha umuntu nje straight endaweni kusale wena kubuse wena kuphela kubuse nje wena kuphela ahambe yena lezi zinto lezi uma singazikhulumi ngendlela izinto zokuthi nizazi so that mekuthiwa khona into okuthakatha nazi ukuthi nifunde kubabudokotela bakwesizo ojalo fanele uhlele lento ifuna ukuthi uyenze lento le ifuna ukuthi uyenze lento lena even uzothola umuntu ekhuluma eradweni shumayela eradweni enzana eradweni kunomuthi esiwakhayo siyawakha lo muthi mase sithatha lento inqawe lokubhema lokuthiwa ipipi iqala then umuso ufaka lapha phezulu ephepheni umuso uyawulayitha umlindi umuso uthatha ibhodlela umlinde ngesikhathi esakhuluma le radio umuso idoze ituthu yakona uyifuthe la speaking ngesikhathi uyifuthe speaking funa uyifuthe speaking izongena le bhodleleni le bhodlela isigcinile inentuthu umuso usiyalivala yonke into ayikhulumayo eradweni boom eshumayela iadvertiser khona okhulumela nezipika zodwa kuba lento iseniphendi kube intuthu bantu kube into eziphelela uthathe le bhodlela lentuthu olilahla kude ya uyamshaya ke lapho ake sikhulume nomuntu othi babudokotela ngizwe ukhuluma ngespoke sendiya semaleshesha nokuhlukileke sinespoke sendiya sangempela sinespoke sendiya semaleshesha but mesikhuluma ngespoke sendiya asikhuluma ngespoke sendiya sangempela sikhulume ngespoke sendiya esizothi uma uzivusa nikhulume naso uma uzivusa sifike kumuntu sikhulume ispoke sendiya ke leso uma usakha ispoke sendiya kufuna uthole isikhumba sengwe isikhumba sengwenye usithole isikhumba sebhubesi usithole isikhumba sengwe usithole isikhumba sikabhejana usithole hayi thambo isikhumba usithole uyayihlanganisa zonke lezi zinto mase uthola iphedi yomuntu wesifazane akademonstrate ngayo uyayithatha lento uyihlanganisa lana umuso usuyayishisa yonke lento ishe umuso uhlanganisa nale mithi emithathu umuso uhlanganisa nale mithi emithathu lento usuyayithatha lento uyisa ethuneni lapho kwangcwatshwa khona iNdiya lento uma ufika lapha yana into ozoyenza uzofike ubeke inyama ebovu uyibeke lapha nelinyama usuthatha lo muntu uthelela ngaphezulu umuso usiyalitshela ke leNdiya ukuthi uthi hana na ngoba amandiya angempela kuthiwa ho hana na uthi hana na umuso usuyamtshela uhana na ukuthi ufunani umuso usumthatha usuyamshiya lapho ushiya inyama yakhe la ushiya inyama yakhe lana uzohamba uma ubuya ngakusasa uzobuya lenyama ikhona kodwa kukhona nentuthwane ubuya lenyama ikhona umuso ubuya nentuthwane umuso uthi Hare Krishna Krishna ngesikhathi uthi Hare Krishna uvusa lesipoki sakhe ayevese esikhonza uvusa lesipoki sakhe uthi Hare Krishna ngesikhathi uthi Hare Krishna ubutha zonke le ntuthwane nalenyama ukuhlanganisa la usuyoyiqhula yonke ke lento nalomuthi wakho ke lesipoki lesi usiyasiqamba ukuthi siuKrishna uyamtshela kuKrishna uthi njengamanje ngithi Krishna ngifuna into ukuthi Hare Krishna ngifuna into ukuthi Hare Krishna Krishna uyamtshela lesipoki siyasiqedela ke siyahamba engisho ukuthi kumuntu methi ufuna ukwakhelwa ispoke sendiya ufuna azi ukuthi iroutine yakhona ithini wena ke njengomuntu ovese osuke ethi babudokotela angikwazi procure zonke lezo zinto I want you to help me but ngenzela ukuthi wazi ukuthi eziphi into esizenzayo wena ngesikhathi sesikunika lo muthi usuke thina usuku augmented usukhuliswe kahle ngayo yonke indlela sekusele wena ukuthi uyolanda uKrishna
phela. Uzofika ubeke le nyama lethuneni, uthele lo muthi lona, uthi Hare Krishna, usho ukuthi yini oyifunayo. Lesipoki lesi esisivusa la, sizivusela ukuthi usisa la osithuma khona asijiki, and then senza lento wena oyifunayo. Isipoki lesi sesivusayo ke sesendimi. Into ekuzafuna ukuthi uphinde siphinde siyibheke singabantu, ziningi izinto esizenzayo, but ezinye izinto suke siyishiya ngemuva. Awungezwe ukuthi ngithini. Sinamathongo, sinedlozi elihle futhi kuthina. Sinethongo, sinedlozi elihle futhi kuthina. Kodwa esikwenzayo thina kukona lokho lekufuna. Abantu bagijima bayofuna izithwalo, that's number 1. Abantu bagijima bayofuna izithwalo, kodwa idlozi labo, njengoba ngibuka lapho ngicabanga ukuthi izokusiza into. Idlozi labo akaze bocenta even amathuneni. Akaze bocenta even emathuneni. Kodwa esegijima yena useya lapha uyofuna isithwalo enyangeni, esebenzisa lesibongo salabantu abazonda kangaka. Uyofuna isithwalo, uma wakho akaze umhambisele even ibraai pack. Kodwa uyagijima uyofuna isithwalo. Lezi thwalo lezi kuzofuza ukuthi uzazi ukuthi zikhona, kodwa qala ulungise kahle ekhaya kuqala. Ubudlelwana bakho namathongo akho nabantu bakini akube into okuyiyona efunekayo. Ngoba once wafuna isithwalo kanti lento wena othi uyayifuna awuyilungisanga, wagcina ukufonela uma wakho, wagcina nje ukubamba nje ucingo ufonela uma wakho, ngoba manje wena uthuma uhlangene namantombazana amangangifuni, wagcina uke emakhaya uyolungisa emathuneni. Njoba uhlela nje manje ukusuka nje uye enyangeni, uyabuya manje uxabana nalenyanga. Ziningi izinto enizithathayo enyangeni, but ninge bahle emakhaya, ninge bahle madlozineni. Lungisana emakhaya before nimuvele phambili. Baba udokotela bawesizibojana ufanele ukuthi ngifuna ukunithinta kulento yesilanzalanza. Ngesonto ngiyahamba ngeSwazini. Ngesonto ngiyahamba ngeSwazini ngolanda umuntu ekuthiwa isifumbatha noma isifumbathi. Kufuneka uthole usemanzi ngoba ngisiza abantu besilanzalanza, but ngifuna ukukhuluma ngale silanzalanza kakhulu. Mengikwakhela isilanzalanza, isilanzalanza into esibiza ukuthi isilandamali, isiswati leso kuthiwa isilanzalanza. Into ekuthiwa isilandamali. Uma sikhuluma ngesilandalanda sisuke siwu-30,000 rand. I repeat, uma sikhuluma ngesilandamali sisuke siwu-30,000 rand. Siyakunika lo msebenzi, ngiceleke mina ukuthi ngenhlonipho nesizotha ngizozicelela nje ukuthi ngamabovu ngibe isilima ulale le eThekwini. Uma usuzolala le eThekwini funa sihambe nawe. Angizwe ukuthi funa sihambe nawe sifike sikusephezulu kwethuna esizovusa lo muntu lo mase simnika imiyalelo efunekayo ukuthi wena yini ozoyifuna. Uma ufika lapha ethuneni, ufika lapha wenze lento engizothi yenze lapha ethuneni, and uma uya lapha ethuneni angifuni ukuthi uhambe wedwa, ngoba ngifuna ukuthatha the full responsibility of my failure or your failure. Ufika lapha ethuneni ngiyakwakhela uphethe u-30,000 rand. Ngiyakwakhela ke lo msebenzi, ngiyakwakhela lo msebenzi lapha ethuneni, siyageza ke ethuneni. Ayikho into esiyenzayo, siyageza lapha ethuneni. Uyageza ethuneni, uyageza ethuneni, uyageza ethuneni, uyageza ethuneni. Uma uqede ethuneni usuyahamba. Yabo. Mase sihamba nawe kunomsebenzi okufuza ukuthi siwenze, kodwa sivumelane nawe futhi ukuthi lo msebenzi uzothatha 7 days uqede. What is the meaning of that? Sizofika siwuthathe lo msebenzi siwenze, wena after 7 days usuyabuya futhi uzalethi, ngoba sengibalekela ukuthi ngithi mina abantu base Northwest abazenzela izinto, base Cape Town abazenzela izinto, base East London abazenzela izinto. People are not making it right and they keep on collectively making mistakes. And lama mistakes now they cost us as izinyanga. Mase emva kwaloko kuthi mase kwenzelwa mistake abantu bathi bekudlala ngathi lento vese. No, this time uzoya nami ethuneni. Second time, and then usuyolanda kamadoda azinkulungwane ozosebenza ngawo ngalesilandalazo kube iwona amadoda azinkulungwane. Sithatha indoda eyodwa kodwa esizobuya nawe uhambe nayo kuye ekhaya. Lento uyenza nami, ayikho into ozoyenza wedwa ngoba you paid me, awukhokhelanga umuntu. Ayikho into ozoyenza wedwa. I want you, wena njengoba uthi ufuna imali, ufuna isilandamali, uzoza no 30,000 cash.
Ngoba why lo tata ufuna uba cash ufuna sikwazi mase siphahla sithathe kuyona le mali yakho sithenga into zokuphahla. Asikwazi ukuphahla iSMS. Asikwazi ukuphahla ibank statement. Sifuna into ezoba ethically kulabantu esisebenza ngoba isilandamali akulona idlozi lakho. Isilandamali kusuke kukuthakatha nje. Kusuke kukuthakatha nje but okuthiwa i-tier 1 kokuthakatha okusezingeni eliphezulu kakhulu lapho kusuke sakha khona ke isilandana. Wena ke uhlele ekhaya njengamanje njengoba kubusika. Uyokodola kuze kube yinini because you know le mali oyivalela lapha na ize kusiza. Awukwazi ukuvalela imali ezalwa ngo-12.5% per month. That is rubbish. Ungawazi bala percent 12.5% a month meaning that you 12 rand 50 per thousand. Imali yakho moyifakile izala ngo-12 rand 50 per thousand rand. Lo 12 rand 50 even la endlini awazi ukuthi ushona sephi. Yabo awazi ukuthi ushona sephi. Ngalondlela ke ngifuna ukuthi lento ke siyayibuka ukuthi 12% lo wakho ofake laphana 100 rand ufakile uyakuzalela 1000 rand ufakile uyakuzalela but 12 rand 50 mesikhuluma akuyona imali ongathi uyona imali oyibikile le. Angiphume lapha angengene kulomsebenzi lo msebenzi lona ususikhathazile. Sinabantu la abafika kwaba udokotela bethi nginonkosikazi siyakholwa baba udokotela sobabili siyakholwa sekwi-mainstream noma sekolweni insindisi kodwa ngokuthi uNkulunkulu akasiphanga ingane yomfana sengize ngaphuma eceleni ngathola ke ingane yomfana ngenhlanhla ke lentombazane lo noma ngebhadi uthe emehlala wasani kwahlala amawele la mawele lawa ofana abafana bobabili amawele lawo ekhaya lo mama lona namantombazane awu2 baba usethola amantombazane abafana abawu2 emaweleni lamawele asena 5 years and sekwenzekile ibhadi intombazane sephindwa akhulelwa and le ngane lezi azikwazi ukuya kubo kwazo. Awu understand uyindoda wakhile unomuzi omkhulu une swimming pool une stage une balcony. Le swimming pool yakhe ibhuda izinja ngenxa ukuthi unkosikazi wakho niyakholwa akazifuni ngani zakho. Ngalo ndlela ka I am ubaba udokotela anginaso isithembu mina. I've taken one decision. I repeat, I've taken one decision. Ukuthi njengoba usebenza kanzima kangaka ndoda, yonke into oyisebenzayo iyophelela ezithukuthweni njengenje ngoba ngeke uthi uinvestile kubantu abazoshada bashintshe isibongo bahambe nalo mcebo loyo. That's not a accurate investment lo. Asisho ukuthi ingane zabafana ze-ethical at all times. They do make mistakes as human beings but most of the time ingane zabafana ezalwa emantombazaneni understand. Ngiyakutshela mina lento ingane yomfana ezalwa entombazaneni the reason why uyithola ukuthi uthi uyicontrol iyaphunyuka uthe umakoti unkosikazi wakho umeza ukuthi umithisile ngaphandle. Number 1 waya enyangeni ekhohlakele ukuthi akubushawe lentombazane ngesilwane kuze ukuthi lengane ichitheke. Failing to do that yazalwa lengane yangachitheka idlozi lanqaba nayo ngoba wena lengane leni ubufuna ingane yomfana khulelwe manje intombazane. And then okwesibili into ayenzayo uzozama ngayo yonke indlela ukuthi lengane yakho even esikoleni ingenze kahle. Uzowenza iziqalekiso phezukwayo, uzokhuluma inzondo phezulu kwamagama ayo athi sengathi ngaba yiphara, sengathi ngaba ingadli iwunga. It is not your fault. Thereafter you get insulted, you get persecuted for ukuzama ukulungisa lesibongo lesi. Nanko kumuthi sesikwakhele wona ke. Wena ke baba onesimo esinjalo. Ngoba lento amadoda amaningi aphuza utshwala namhlanje, we don't question why bephuza. Amadoda amaningi aphuma ngo3 emsebenzini afika ngo6 ekhaya, we don't question why. Amadoda amaningi awelwa induku emakhaya, we don't question why. Awuwazi ukuthi ungawela induku yonke into ibihamba kahle ekhaya. There is something that is ringing in your mind that you are not comfortable ngayo. There is something. Indoda uyibona uthenga imoto ebizayo, uthi lo muntu akazathenga imoto ebizayo kaka. Lo muntu uzama ngayo yonke indlela ukudila nale enganayo ngaphakathi because lento akakwazi ukukhuluma namuntu unengane intanta ngaphandle sezeza u3 lengane endazifuneki la ekhaya. Nanko kumuthi baba. Lo muthi lo engizokunika wona angikwazi ukuchaza lana. Kodwa ngithi nanku umuthi baba, woza kubaba dokotela, ngikukhandele lo muthi lona. Uma sengikukhandele kahle, yebo selukwazi, uzowuthesta
Kuzoqala izingane zakho lezi. Zifuna izingane zakwabo ukuthi zikuphi. Uyozwa kuthiwa zisendaweni ukuthi emolo ukuthi ade ishuthe ndawonye. Athi uyabona umamkhulu sezingane seyishuthe ndawonye. Athi uyazibuza athi ngithi wena ma ungabafundi bavakasha. Athi ngangasho leni ukuthi abafundi ngoba baba wakho akaze abacelele kumina. I-blame isiphushela ngakuwena. Emva kwaloko izingane zizobuya zizohlala la, zizobhukuda la, zifunde ezikoleni lezi futhi ngabe zifunda kuzona. Ibhlungu madoda lento iyenzeka because of labo mama bathwele inwele za plastic enibasabayo. Izingane zeni namhlanje zilento eziyona. Ku balcony yakho kulala inja. Ku balcony yakho kulala umgodoyi ngoba kuthiwa iyakuthanda ukulala ku balcony ngoba kuyafudumala. I-balcony yabiza ukuthi engalala inja. Wafuye nje untshethe izolala endlini yayenja, but lenja ilala kwi-balcony. Eyakhe ingane ayikazi imengisho ku-balcony. Ayikazi ibeke nje isitulo ku-balcony, but uthi uyindoda umunjalo. I'm not insulting you, I'm telling you the truth as a man. Kuthini kwena uhleli nabazalwane kwi-pulpit, kwi-bar, ubuka abazalwane behleli lapha yana. Isonto, nangu unkosikazi wakhe akamuhla nje nenze phele ngazi ukuthi isipoki. Uhleli lapha ya ezakho ingane namhlanje wakuyisonto wazothi kuphi. You may have ingane neminyaka u13 kumanje awuyazi ukuthi yenzani. Igijima emjondo lidla udaka engane. Baba uDokotela bawesizwe ujabule mfana umhleja yakhe hlomlungu. Itopic namhlanje bithi asakheni isithembu bonding. Siyabonga. Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje ekhohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.